Khona njalo lapho gogo sisaqhubeka nokuxoxisana ke naye izinto ke ezithinta ke ukulapha. Mfo gogo ngifuna ukubhala isihlalo enisuke nihleli kusona. Ukubambisana nabanye abasuke behleli kulezo hlalo lezo. Ngoba kuyenzeka uthole ukuthi uyafika umuntu uma uthi uyambheka lo muntu uyabona ukuthi cha omunye wenduku awunayo mhlambe uyabona ukuthi ukhona le nduku lo ongafike uyithole khona. Ey'ntweni kanjalo nibambisene kanjani ningabelaphi ke bendabuko? Ngathi mina kwabaziwa yimi abanye mhlambe odokotela abanye siyabambisana ngokuthi ubani ushoda ngani kanjalo nakanjalo bese kube yikho ukuthi sisebenza kanjani. Okunye engingenakho umuntu ngiyamyalela futhi ukuthi hayi bengacela uye kubani onalokho okay. Okunye ukukhuluma engingakusho lento yokwelapha uyafana nomuntu oyinkosi uyabona ukuthi bonke abantu bazuzubika kuwena. Yes. Okay, lezi ikhundla zethu zokuthi la ekwelapheni into engandele bani ukuthi uzolapha ngoba nakwenze njani, into oyinikwa abantu abadala nanokuthi ufanele uyayihlonipha uyabona. Uyihlonipha nje uyihloniphela ukuthi kuba nanengane emva kwalokho enye ezobuya izohlala kulesi sihlalo lesi obukade uhleli kusona. So once wena wasibulala wasimosha ukuthi uhamba uganga wenza yonke into ngoba phela emathubeni obunyanga usuke umuntu nje abantu abangezona izinyanga bayakholelwa ukuthenini yazi mangingaya kubani oyinyanga uyena uzongilungisela konke lokhu nalokhu uyabona. Ngaleso sikhathi ke uthola ithuba lokuganga ngabantu ngaleso sikhathi wena ungakwenza nje kodwa kuzokunikeza inkingi ngelinye ilanga ukuthi le ngane ke enye ezofika kulesi sihlalo akuseyona manje awusefogogo manje sekukhona phela omunye ufogogo ufune ebuke ezohlala lapha kulesi sihlalo lesi sasesigodlweni. Okay, ufica lapha nakade uhuda wenza zonke izinto wenza wonile manje ufuna manje nayo ufanele uxolisele ufuna kwenziwa izinto eziningi uyabona nje bokuthiwa kunezinyanga okukhona usosobala kokukhona okhekheke dala nabo abasekho namhlanje ungathola ukuthi kukhona abanye okhekheke abavukile. Yes, khona umuntu uyafa kodwa akafi. Yes, ngoba phela usithela yena nje kodwa into okusenza lezi ingane oyizeleke manje iphenduka izoma kulento okuyona. Uma nakini uma ungenzile kahle umile nje uphethe umuzi wakini uzoba nenkinga ukuthi kuyofanele ukuthi kulungiswe phela le nto kunjalo uzuxoliselwa uyabona. Uxoliselwa nike manje lento esikhwama lesana njoba ngitanta netshe nje elaliphethe ukhokho omkhulu ababegaya kilo ngitanta nalo ngisukuma nalo ngapha ngiye nalo ngapha ngitanta nalo uyabona. Untanta ngisho nanesiguru ukuthi uyikholelo lonto ukuthi yini le ingeyani uyabona. So ke engakuphendula ngokwesihlalo nje ukuthi yikho ukusiphatha kahle nakho futhi ukuthi wenza kanjani nomsebenzi lo sikucacise futhi ukuthi umsebenzi lo uyabona. Umuntu uyayisizakaleke ngaleyo ndlela nanokuthi sikade kakhulukazi mina ngizoyibeka njengami nje ukuthi mina ngigadisisa ukuthi woza kimi sizokhuluma izinto ezithinta imisebenzi uyabona ukuthi yini lokho uzokufuna la uyabona. Okunye abantu engathi mina mhlasimba abathathe bekubheka khona ezinye zezinto ezithinta ukufika kwesitayela sezinto uyabona ezithinta ukuthi imithi kodwa but uba ini wenza ini manje kodwa uthola ukuthi manje lezo zinto okunye bakuhamba half umuntu ekuyeke uyabo uthola ukuthi manje uyithola umuntu esenenkinga ke lapho ke engingakusho ukuthi la ngokwesihlalo sobunyanga kuyafana nani nesihlalo sobukhosi. Uma uyinyanga ufuna ugada ukuthi okay mina la ufune mase kufika ingane enye ezophatha la izohlala kulesi sihlalo futhi uyabona. Mhlawumbe uselapho gogo sesihamba sesophetha ngifuna ukubheka la khona umuntu okefike kuwena uthothi unamandla
adlula wena ngokwesiphiwo angisakhulumi ngabe eqobo lakho Yeah. kodwa ngoba sikho njengoba sikhuluma nesizwe lento iya kubantu abaningi uyafika umuntu unamandla ngokuthi uyambotha unamandla usuyamvala awusafuna ukuthi ephumelele noma usuntshontsha amandla akhe mhlawumbe ungathini ukululeka abantu abenza lokho ukuthi umuntu mengabe lethwe isidalwa enamandla adlula wena menzele ngoba kuze kuzobonga nesidalwa sakhe kuba futhi nesidalwa sakho futhi basumvala nesidalwa sakho futhi ke siyalimala phela soyisemlithini kodwa uyambotha unamandla adlula wena usiyamvala lo muntu loyo. Ayi ukuthakatha phela lokho manje mina angikhulumi ngokuthakatha ngikhuluma ngokulapha manje engqondo ukuthakatha kakudayo nhlobo kungakho mina ngithi ungaze ngithakathe anginakho ngempela ukuthakatha kodwa nje ngiyakwazi ukubuyisela emuva izinto ezwrong nani mhlawumbe umuntu mina ngibuyisela emuva uma ungathi ungangishaya ngezulu izobuyela emuva kuwena Yes. uyabo uma ungathi uyangithakatha kuzobuyela kuwena back lokho Uyavika yes mina hayi angifundelanga ukuthakatha nhlobo nje ngifundele ukubuyisela izinto emuva uyabona that's why ngitshela ukuthi laphana njengoba kade ngithi mina asikhothela sikhothi istar istar ukhiye into le eyenza into iyenzeka ukuthi buyisela izinto emuva hayi ukuthi yenza ini yabona loyo umuntu wenza okwrong so izinto ezinjalo ukuthi ngikwazi ukubuyisela kakhulu emuva izinto umuntu asuke ezenza nalokho futhi lokho kusho ukuthi abantu manje umuntu unamandla angithi manje uke wangibuza umbuzo ukuthi wenza njani umuntu mayifike ngenamali yabo ngithi ngingakuphendula ukuthi mina ngithi mina akathathwe efakwe lapha naba abafana umsebenzini lapha mqomseleni lapha namqomseleni imgezeni imphalaziseni nike namakhuba lawo ukuthi nokuthi so injalo ke nje ke ngiqonda ukuveza ukuthi unamandla ungenamandla mina kimi kuyefana yes kuyefana kulungile asithokoza kakhulu sibonga kakhulu efogogo yebo ibase